ubenikezwe amandla okuthi emhlabeni akayikweswela uyovele adle. uNkulunkulu wehlisa izulu lakhe ekuyi-Edeni yahlala emhlabeni ukuthi umuntu noma esemhlabeni kepha ephile ezulwini noma engasweli a-accesse whatever athanda ukuyi-access. That is the purpose of God umuntu. So namhlanje sifuna ukubona ukuthi kuyenze njani. Ingabe kusaseyi-purpose kaNkulunkulu ukuthi sihlale yini kule nhlupheko esihleli kuyona. Sifuna ukubona ukuthi ngalezi phambano uNkulunkulu uhloseni kangaka. Wayesenikela ngethemba lakhe indodana yakhe esele yodwa ukuthi loyo naloyo okholwa yiyo engafi kepha uphila engunaphakade. Finish work of the cross. Pastor, when the Bible says emva kokuthi umuntu ewele esonweni uSathane wanikezwa igunya lokufa ukuthi umuntu anayesikahle vele afe. He was given those powers. Wanikezwa nemibuso yale mhlabeni lekade inikezwa umuntu kaNkulunkulu ngenxa yongalaleli izwi waphuka umbuso wanikezwa isitha. Lapha uNkulunkulu ecebile ngomusa, lapha uNkulunkulu emkhulu ethandweni asakavume ukumabheki umuntu wakhe embhale ngomfanekiso wakhe ekhasazwe isitha. Wathi no, give me a second time, I'll do another plan. Let's make a teninayo from the party. Who do just Abe Shogo, the same Basha, you can feel Gulu, Yishana, Sibella Crest, Yana Shogo, but I don't pay now. I will close the church. We are Castle Power. What has it done as Papa? What a pen and my face. None of it happened in Yama. None of it says the Manale. None of it happens over the lease. None of it happens in town. The powerful Guru. And the will say, what to manage on the Layake? I will just bless. Who dies on the fell and who to go from Wake? Who will be away? Glory to God. Jesus. We are so powerful. We are like this. We are Shadayo. What the Panapinalapo. Yes, Papa Louis. Babu, Papa Funa Sulu. Galumona Sash. What the Minan Funa Sulu. Uzomana Namshash. Uzothola imfihlakalo namhlanje. Lalela. Uyadlula uPaula. Uthi phela yazini. Uthi ngokufa wakhe. Ngizona ngokuvuka wakhe. Wafa kanye naye. Wavuswa kanye naye. uNkulunkulu wamfaka esulwini. Uthi abuse. Uthi nani. Nefuswe naye, lomoya igcwele, yesule mbali, nina nahamba lesulu, nina nahamba lesulu phakathi kwenu, ingakho esulu mandlula isimo, liyamakhala.
ukuthi wenzekani na ngalo muntu wami engamkhala umfanekiso wami ngamphelisa ngomkhosi ukuthi yena busi ngamupha amandla nokubahlula kubi. Chapter 1 from verse 13. Nakhona uyakhasa uthakagcina unesindothela yakhe nithema nomukela lihlala kuye lo moya wavusa ekufeni iwona lo moya ohleli kinina iwona umoya omiyisela nasezulwini uthi lalelani lo moya ohlelini uthi uphawo it's an agreement engayunganyulwa isivumelwano asenzayo ukuthi umalikholwa ngamasesikhombisa umalikholwa ukuthi wafa wavuka ngamkela lo moya agreement esiqiniseko ukuthi kokhona kwaweseka mhlaka wemakoliyeseka nokuthi kukhutshwe konke kokuthi usawa lonke lo moya iwona kasemakho kankulunkulu ingabastirani la siba inkinga kasathane uyayifana letha. Soon we know ukuthi singobani thina singafana nojesu akhuluma ngaye athi umuntu izwi uma esibukweni esibuka esibona ukuthi unjani ubani uma esuka esibukweni uyakhohlwa ukuthi ubani uthi ningafani naye noma sewusuka esibukweni esizwile Nkosi hlala usibone wena njengoba ishi ngithi uNkulunkulu uqale ngomusa umfanekiso wakhe njengoba lethi uNkulunkulu okumnene manje wakhe umfanekiso wakhe uma ufuna ishi makholwa ishi ungamandla kaNkulunkulu ethi uPawula is a foolishness to those who perish, but unto us who are saved in the power of God. Within the captain say, Nebeselani, Galamasias Papa.